Ngibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni izodumo 71.4 FM. Igama lami nginguPatrick ngwakadladlale enkandla esigodini ke sakaMagwaza. Owayengumongameli uJacob Zuma ke useze wathatha isinqumo sokuthi ke ezinikele emaphoyiseni ke phakathi kwamabili ke namhlanje. Sizokhumbula ukuthi uJacob Zuma ungomunye walelwa inkululeko waboshwa iminyaka eli10. Sokhumbula negama lakhe ukuthi liyasho lithi ungumhlanganyelwa. Namhlanje ke uzinikele emaphoyiseni emva kwencindezi yamaphoyisa benkani seduze komuzi wakhe. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Mina wakazuma ukhaya umfana kaGehlekisa ora ngaphosa la ukuthi ungengameli siphuse sokuthusa inyoka bekweze hola ke le14 ebusuku lezi ke sophinde sibonane ngokuzayo kanti behamba phambili izo zokuthi owayengumongameli uJacob Zuma uthathe isinqumo sokuzinikela ke emaphoyiseni ngesizathu sencindezi ebisihlasele amaphoyisa begcwele noma enkani seduze komuzi wakhe osenkandla.